mina ngaphambi kwenu angazi ngizothini. Kepha-ke imbongi mengabe ngazazi ukuthi izothini ke kufanele ithule okanye phambi kwabantu isuke. Isuka phi? Nilana namhlanje umhla ka-14 uDisemba 2021 engizele la ukuzomtshela idate kuphela idate le ngizomtshela 2022 ngangila mhla 2021 ngo-2021 bazokhumbula abanye sithi inkondlo kuphela eyofakazi. Sengizoqala mina ngenza into engiyizele la bese ngiyahamba nomunye uyazi uzeleni la anginazi mina futhi akekho seke wangitshela ukuthi uzonzani la, so mina ngizokwenza kwami nizongibona sengiphuma ngomnyango ngihamba yabo ngumntwana uDate. Kodwa kuhle mangabe niphila ngani zakwethu, kuhle mangabe niphila. Sesizoqala njengamanje ngizoletha umuntu ozoniphathela uhlelo ozolekemela phambi kwenu. Ngizozama umuntu othe ukuba muhlani bele ngoba ngimubi mina nokho. Nginethemba khona angasazi lo muntu osaloko emile lapha mkwethe emubi kangaka. Yini ngempela usho ukuthi siyoze sihambe kumuntu ofana nalo. Okay, ngizomletha umuntu ozoba ngaphambi kwenu sisasetha nje izinto ezincane sisangqungquza lento esizingqumuzayo mase siyabona njani. Uzofika emva kwesikhathi uzomfica sengasekho mina mhlawumbe ngizosala nina ngiyahamba mina ngiyaphuthuma kakhulu. Sanibonani kwesibili. Angazi noma ngimuhle ngokwanele kodwa ke namhlanje ke ngithe kumele kumuntu omuhle la manje yini manje kumele kuma abantu abasi angazi uzozala lona ake simnikele litho mhlamba khona bonke muhle mina ngazi abantu abahle mina hayi ngisebebe lana sisalinde uprofessor sinoprofessor namhlanje. Ngizobe ngihayile inkondlo mina ngiculela futhi nginidansela cabafowethu lana ofuna ukudansa ufuna ukuzocula asheshasho sa ebi ngingazi ngihambe ngamzwanga ngoba mekwasuka mina la akekho umuntu osazocula yabo. Wayindoda enamandla yengenandaba futhi ehleze endamanga nasemphakathini abasebeqalile umesaba, kepha namhlanje endlini emnyama useze walala. Umhlabathi emhlabathini uthulothulile umlothe emlotheni iso ngeso ungahle uziqepha ugona unabuza uphinde ukhohle nokuthi kuyazana ngakuwe. Kukhala nabangashonele kusinda nongathele mngani wami yashisa liyanka kodwa kuhle ngoba wena wayithe ngayo. Lawo mazwi ayisho ngumfundisi ngesikhathi memorial service umuntu esengena ngebhokisi usomabhizinisi obengusomatekisi uyakwazi bekwenza umsindisi. Phela inkosi phini inkosi ithathile ngokwakhe emhlabeni bese kuphelelisiwe bathi inkinga enkulu imali lesilethela ababulali oyikade indoda enamandla yengenandaba futhi ehleze endamanga emphakathini abasebeqalile umesaba, kepha namhlanje endlini emnyama useze walala. Wathi ngumbulali usibiza ngesambane esimba umgodi isikete esingawulali usuphenduka induka amahlathi ulala kodwetsele bamahlathi ugijima ehlahleni kuhle wena. Wayikade indoda enamandla yengenandaba futhi ehleze endamanga nasemphakathini abasebeqalile imali lenkondla ngifuna ukuyaya namhlanje ngifuna ukuyala siqephu angazi singaka khona inkosi kuthiwa indoda enamandla ineziqephu eziningi. Lesi kwakuyisiqephu sokuqala ngonyaka 2017 bazokhumbula abasebezelo ngaleso sikhathi leso. Ngangisangaka ukuthi njengoba ngihleli phansi igama lami ku-DIT akekho umuntu owu-DIT emhlabeni wonke jikelele ngihambisa uliqede ngeke umthole umuntu obizwa ngo-DIT yimina ngedwa yiyona into engispecial ngayo-ke nginegama eli-unique. Ngakhuluma isingisi nginegama eli-unique DIT. Ungangibuza ukuthi umeleni u-DIT igama eliphelele akuyona abbreviation futhi akuyona acronym. u-DIT
Sibonge kunina lonke senifikile nakulabo abasezindleleni siyathemba bazofika ngesikhathi esifanele.